ungayiboni imali ukuthi uyenzani la imali uzoyibona. Lesi siwasho sizokusiza kakhulu. Bese ke kuzoba khona ke neminye imithi. Sinemithi ke ejule ngeindlela ezahlukahlukene engeke ke ngize ngiveze la. Bukela uMkhanyakude TV konke okuzokhulunywa kule video elandelayo akuwona umbono woMkhanyakude TV, umbono wekhasimende. Sichannel siyabonga. Ngibingelele kakhulu ababukeli boMkhanyakude TV. Inkonjane yenkosi le nkonjane emaphiko umavula kuvalwe emzini amanye amadoda bemphika bethi akekho izizwe kanti ukhona umfana omncane umfana wengangamela. Bafowethu nginiphathele nanka ama products enkonjane. Leyo yokuqala ke ngizoqala ngesiwasho lesi ekuyisona esisusa amathonji akusiso isiwasho sodwa but khona enye ngisithakile khona into esihamba nayo. Sigeza kakhulu amathunzi isichitho silwa nezinto nje eqondene nesisinyama yonke into. Le product ikusiza kakhulu einkingeni osuku ubhekene nazo ezithinta ukuthi umuntu uphethwe isichitho mhlawumbe ubatshelwa umzimba. Siyagquma ke siyageza siyachela ngoba siyawasusa namathundu umuntu olekhani hlaselwe izinto kodwa namaphupha amabi. Siyakwazi ukuthi lesi siwasho sikusiza ukuthi lawo maphupha kamabi mengabe khona into ehlezi kuhlasela ubusuku nemini leyo nto leyo ilahleke noma isuke eduze kwakho. So lesi sichitho siyakusiza ke lesi siwasho ukulekelela wena ukuthi ukwazi ukulala kahle ube namaphupha agqamile yonke into eyisinyama nezithundi emephambi kwamehla akho noma emisimpilo yakho iyasuka isichitho yonke into iyasusa ke lesi siwasho lesi sisibiza ngokuthi isiwasho ususa amathundi. Bese kuzoba ilesi lesi ke sithi ukhuphuka impilo sesidume kakhulu ke lesezizweni suke lenyakatho igoli liyayazi yonke indawo ngisho eCape Town. Ususa amathunzi ngisiwasho senhlanhla. Isiwasho senhlanhla yemali inhlanhla yomsebenzi. Mhlawumbe kuyenzeka ke ukuthola ukuthi umuntu uyasebenza imali akayiboni ukuthi uyenzani unenkinga eziningi iqondene nemali into nje mayiqondene nemali kuyena akuhlangani. Uyasebenza imali akayiboni ukuthi uyenzani imali iphelele ezandleni imali iyafika inezikweletu agcine endaphe engasele nalutho. Uzosebenzisa lesiwasho ekuthiwa ukhuphuka impilo senkonjane yenkosi. Isona somsiza ukuthi akwazi ukuthi mesebenza imali ayibone ukuthi uyenzani izinto zakhe ezihlangana uyahamba uyofesa because bafowethu abantu kunamaphutha abawenza bayahamba bayofesa uthola ukuthi umuntu akayiphethe into ezomsiza yokuthi lapha abelungu bamthande noma uya kwi-interview uyahamba uya kwi-interview awuyiphethe into yokuthi abalungu bakuthanda abanye ke imithi ayisebenzi kubona kodwa ke lesi siwasho sizokusiza ugeze ngase ekseni uzohamba uye kwi-interview qala ugeze ngalesi siwasho bese uyahamba uyobhekana nabelungu. Sizokusiza kakhulu ke ekuthenini ufuna umsebenzi kahle ngoba kukhona abantu othothi sihambile sayofesa siba u5 bathathwa bonke ngasala ngedwa kodwa mengisebenzisa umuthi mkhulu awusebenzi. Ngisiza bona ke labantu othola ukuthi umuthi awusebenzi kubona ngabakhela nasi siwasho ngoba abanye bake bakhale bathi hayi imithi iyabiza kodwa mawuthola lesi siwasho ngo80 siyakwazi ukukusiza ukuthi ube nenhlanhla yomsebenzi inhlanhla yemali izinto zakho ikhanye. Mawusebenza ungayiboni imali ukuthi uyenzani la imali uzoyibona. Lesi siwasho sizokusiza kakhulu. Bese ke kuzoba khona ke neminye imithi. Sinemithi ke ejule ngeindlela ezahlukahlukene engeke ke ngize ngiveze la. Ikhona ke imithi la ekhaya kwaNkonjane uthola ukuthi ubuyisa isithandwa sakho unenkinga nje walahlekelwe isithandwa hayi ke ngiyasibuyisa mina la ekhaya isithandwa sakho nje sahamba noma ngathiwa sahamba iminyaka emingakanani meke nje wangitholela isithombe sakho siyakwazi ukuthi imoko wafika nesithombe sakhe lo muntu wesifazane sikwazi ukuthi sisize idu lahlekelwe indoda noma ulahlekelwe umuntu wesifazane siyakwazi ukuthi sikusize la ekhaya ukuthi lowo muntu olahlekile noma kuthiwa wahamba iminyaka siyambuyisa mawungilethele nje isithombe sakhe siyamlanda sibuya naye simbeka la. Miningi kakhulu imithi esisebenzisa la ekhaya ikhona nokuthi umuntu umefuna isithembu because kunabantu othothi badila nesithembu nje useyinenkinga umkakhe noma ufuna ukumlamisa akakwazi ukumlamisa umkakhe kunebhodlela engilakhayo elu3.5 la ekhaya. Leli bhodlela leli mengikwakhela lona uthatha insila yalomuntu lo omngakho uphinde uthathe insila yalomuntu ofuna ukumfaka abe umfazi wesibili uhlanganise ndawonye ngaleli khuba lengizobe sengikwakhela lona bese uyoligqiba emzini
emzini wakho bese uyakhuluma nalo utshela ukuthi labantu abangapheli la abazwane ngoba kusuke sekuhlangene insila yakho insila yomfazi wakho loqala nalo wesibili ofuna ukumfaka ngaleli ibhodlela ungabafaka bonke nje ubafaka bonke mekuthi ufuna ukuba nesithembu sabantu abawu5 bonke labantu boba5 uzobafaka kuleli ibhodlela insila zabo bese uyathatha uyogqiba lapha akasozo phinda umuntu ahambe ilapho nje